Sanibonani, ninjani? Ngithembe niyaphila nikhona sonke phansi lokho engibuka phansi. So kule video ngifuna ukukhuluma nje ngey'mpawu zomuntu ey'tshela ukuthi yena uyafunda kodwa akafundi lutho. Uyabo itshela ukuthi yena ayi mina ngiyafunda ukuthunga mina, uyabona nje, yabo isekhanda lento. So ilezo y'mpawu lezo nje engizobe ngikhuluma ngayo lowo muntu kule video. Lowo muntu nje uy'bukela amavidiyo nje, yabo hayi nami ngayenza kodwa akaze ethunge lutho. So yizo lezi mpawu engizobe ngikhuluma ngazo kule video. Okokuqala ubuka amavidiyo uthi phela ubuka ividiyo ungabuka nami ngiyabuka maningi amavidiyo engiwabukayo kodwa lezo zinto lezo akey'thungi. Uthi ubuka ividiyo wayiqala ekuqaleni waze wayiqeda akusho ukuthi khona into osuyifundile. Ukuze ufunde fanele lento oyifundile uhambe uyoyenza ilapho-ke usuzofunda khona. So wena ukuthi nje uy'fanela nami uy'bukela amavidiyo uma ubuka amavidiyo la noma-ke nje lezi iy'nkundla zokuxhumana uy'bukela amavidiyo ku-TikTok, Facebook, khona la ku-YouTube kodwa nje awuthungi lutho usenkingeni. Inkinga yakho nje yokuqala leyo ngoba manje ukubuka umuntu othungayo akusho ukuthi nawe uyathunga. Buyibuka lento kuba ngathi ilula kodwa mase uyenza yabo kuba nzima uvele nje udideke nje nawe ungazi ukuthi manje kodwa manje mase ufika emshinini usuba nenkinga, uyabo. So kuhle ukuthi lento oyibukayo uyi-practice. Iphuzo lami lesibili ukuthi nje wena efonini yakho nami efonini yami zikhona iy'thombe ey'ningi engiy'seyivile yabo ziseyiviwe amavidiyo engiwaseyivile ngithi hhayi lento le ngizoyithunga ngelinye ilanga kodwa angakathungi nalutho ayikho nje kumbalwa engisakuthungile. So ungalokhu nje ulokhu useyiva izinto lakho ugcine izinto useyiva amavidiyo ney'thombe nje. Iy'thombe nje ziningi nami efonini yami kuningi nqwaba nje. Lokho ngiyaqoqa uyenze ngi-delete ngoba ngiyabona ukuthi hhayi angizukuthunga vele. So lokho akusho ukuthi ufunda ukuthunga, ufunda ukuthunga mase usukuyezile. So kuhle ukuthi uyeke nje ubuyacala ukuseyiva izinto, ukugcina izinto, uqale nje uthi hhayi yabo namhlanje ngiyaqala namhlanje ngiyathunga nje. Uhambe uyoqala lesi sithombe sokuqala noma mhlawumbe ividiyo lo owayiseyivayo la mhlawumbe ku-YouTube noma yikephi ko-Instagram, ko-TikTok, yabo. Uhambe Nkosi yami uyogcina leyo nto owayiseyivayo yokuqala uyithunge, yabo, khona uzofunda ukuthunga. Hhayi ulokhu uhlezi nolwazi oluningi kodwa manje awulisebenzisi, yabo. Uma ubuka amavidiyo phela unga-practise kuyafana nokuthi wena uy'hlalele nolwazi lakho nje uy'bukela amavidiyo. So awuzukuthuthuka ungafuni ukufana nami ungathuthuki ekuthungeni kwakho, yabo. Iphonti lesithathu ukuthi manje ulindile, angazi ulindeni kodwa nje uqoqa ulwazi. Ulinde nje ukuthi wena ufuna ukwazi yonke into. Ayikho into ozoyazi ukuthi wena ubuka amavidiyo akuzukusiza lokho. Into ezokusiza ukuthi u-practise. Angeke nje ungitshene ukuthi wena uzobuka amavidiyo mhlawumbe sithi ufuna ukuyenza isiketi, yabo. Mase ufika laphayana kuzoba nzima vele ngoba usunje ubukile amavidiyo amaningi awusazi ukuthi uzoyenzani. Kungcono ubuke ividiyo okokuqala ubuke ividiyo uthi hawu usenza isiketi uhambe leyo nto leyo u-draft-e isiketi sakho ubeke lapha. Uma kuwukuthi mhlawumbe awuboni ukuthi awukwazi ukuthi uzosihlanganisa ubuke enye ividiyo uthi awu konje lesi siketi ngisihlanganisa kanjani, usihlanganise. Uma kuwukuthi usufika ku-waistband ubuke nawe ukuthi iyiphi i-waistband ofuna uyifaka ngoba phela nazo zihlukahlukene iy'nhlobo zama-waistband, yabo. Ubuke nozipho ofuna uwufaka ukuthi ufuna ufaka kanjani. So kube ney'gaba ungavele nje ukuthi wena hhayi ngilindele ukuthi ngazi yonke into. Angeke vele wazi yonke into nje yonke into u-practise lokho okuncane okunakho khona wenze khona, yabo. Enye into-ke yenza abantu ukuthi bangathuthuki ohambeni labo lokuthunga umuntu nje ulokhu ethenga iy'ndwango, ethenga amathuluzi kodwa awasebenzisi, yabo. Nami nginazo iy'ndwangu engay'thengayo izinto nje ngay'thenga ngithi nozipho abaningi ngithi hhayi bo ngizoyenza ingubo ekanje evulekile phambili nozipho
oZipho basahlezi akazi mshoyo lo ino-2 mhlambe angazi iminyaka ewu-3 edlulile ngihlitheke labo Zipho bahlezi la akubasebenzisi. So kuhle ukuthi manje uthenge izinto owazi ukuthi uzoyisebenzisa ungalokhu umosha imali hamba uyothenga iy'ndwangu awuphrakthize lutho nje. Khona okunye futhi nje lokho ukuthi hamba uthenge iy'ndwangu ezinhle yabo. Wena nje awusathandi ukuthuka suy'thandela nje ukuthenga nje iy'ndwangu ezinhle yabo. Bakhona nami nginayo leyo nkinga leyo bese nje ayi ngisho zikhona iy'ndwangu ngithi hhayi kufanele ngihambe ngiyothenga nje iy'ndwangu ezinhle nje laphayana yabo. Zihlale futhi nazo ngingay'thungi ngilokhu nje ngiy'buka yabo. Enye inkinga leyo futhi yabo, iyakubambezela kungcono uthenge iy'ndwangu nje ufunde ukuthunga. Iphuzu lami lokugcina nje lokuthi nje wena uhlezi nje ukuthi hhayi ngifuna ukuthunga, ngifuna ukuplana izinto ngizothunga ingubo ekanje kodwa ugcine ungay'thunganga. Kuningi nje osukuplenile mhlawumbe ngifuna ukuthunga ibhulukwe ubuka amavidiyo ugcine ungayenzi so yabo. Leyo nto leyo iyakubambezela ngoba manje la ekuthungeni la asenzi itiri kuphela nje asilokhu sibhala amanothi asithathi amanothi kuphela. Kufanele uthathe amanothi ubuyeze nama-practical yabo. Wenze nje uthi ufake izandla zakho nje yabo ungalokhu nje lona uthatha amanothi awuzofunda kanjalo ufunda nje ukuthi uyenze lana. So yingakho nje ngithi uthenge umshini khona uzophrakthiza uzobona mase uthenga umshini uqala uphrakthiza ila osufunda khona ila ufunda khona ukulokhuza ukuthunga. Hhayi ngokuthi sihlale la nami ngikhona nje ngiyayibala nami angithi nami ngiyayenza leyo nto leyo. Ngihlale nje ngiy'bukela amavidiyo ngithi hhayi uyathunga lo muntu. So awuzukufunda kanjalo ukuthunga, funda kanjalo ukuthunga wena kufanele nje uphrakthize yabo. Yilezo y'mpawu yabo. Ya ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibukele ividiyo yami. Nawe ungashiya nawe owakho umbono mhlawumbe khona ozosizakala ya ngiyabonga.